Mbukelo khona ekhaya njengomthandazo wakho uDlamini ufuna ukukusiza ngekuphumelelisa ey'ntweni obhekane nazo nasenkingeni obhekane nazo. Ngicela ushaya ibhathini lapha elibomvu subscribe, ukhomente. Ngithi kini ngiyanithanda kakhulu ukubona ubusise, ngicela nibe bahle nithandeke. Lakha kuyafuthwa, lakha kuyageza kuphuma isicitho usale ebusweni oright. Mbukelo khona ekhaya. Sizokhuluma ngendaba yamakhadi. Amakhadi lokunginaka. Uma-ke nje waphatha nje imali ukuthi gijima uyikhiphe, wangena nje imali kuwo gijima uyikhipha, wangena nje imali ugijima uthenga noma kungenasidingo. Mbukelo khona ekhaya ngifuna ukukhulekela lokho egameni kaJesu uMongcweti namandla mkhusabeka. Mbukelo khona ekhaya amakhadi ahlukahlukene uNkulunkulu aphathe. Ngicela kuphile iqinede Jehova namandla, kuphile iqinede Nkosi amakhosi, umphumelise emongcwele kukhanye ihlale ikhona imali ephisa abantu bakhe, naye akhona ukuyi-afforda, akhona ukwakha umuzi, akhona ukuthenga imoto, aphile kahle Nkosi amakhosi, angafuni ongaphezu kwamandla akhe Nkosi amakhosi. Khona phakade Jehova namandla mongcwele umbusise egameni kaJesu Kristu phakade. Haleluya. Nami ngikhulekele mbukelo khona ekhaya imali ibe khona, imali ngingayisweli. Nami ngiyakhulekela khona mbukelo khona ekhaya. Haleluya. Siqedile-ke manje lapho. Bese kuba nemali. Yabona imali. Uma uke nje waphatha imali, ivele imali ipheke ungaboni ukuthi wenzeni ngale mali. Ipheke esikhaleni. Kunebhodlela enginalo la ekhaya. Kunesimo esikhona abantu bayayiganga imali, abantu bathenga izitolo enzele ukuthi imali ibuye kuye njalo. Futhi into leyo se-affecta nawe wena ufike ubambe leyo mali wakushintshele ngayo. Uma-ke kwafika imali ethile yangena emalini yakhe eningi, ivele nje imali iphele kuwe. So kukhona into engiyenzayo ngivele ngiyishikishe kuphi la kule mali ebhodlela lami. Ngithi imali ungangibalekeli, imali ungalahleki, imali hlezi ukhona-ke imali. Iba nami imali sonke isikhathi usuku nemini imali. La abantu abahawela ngiphi imali, abantu abahawela mina nje bangiphe nje imali. Emsebentini ikhuphuka esikhundleni, imali nje ingilandile sonke isikhathi. Imali eza kimi wathi isetsheziwe ifike le mali lokho sitshezwa kwenziwe leyo mali yokuphele. Kube naloko kwami ukuthi imali mina iyangithanda 24 hours, imali ingilandele. Mbukelo khona ekhaya uyobona umehluko. Sokumele impilo yakho uNkulunkulu ngeke asokumele yonke indawo. uNkulunkulu usiza umuntu oyisizayo. Mbukelo khona ekhaya. La khaya siphethe-ke locksmith u-200 locksmith. Mbukelo khona ekhaya geza ngayo futhi ngaye uphalaze kwenzeke imanga. Locksmith mbukelo khona ekhaya. Siphethe no-1 wesicitho, ukhipha isicitho ukulunya emzimbeni iphunga elibi nekunuka kabi. 200 mbukelo khona ekhaya. Siphethe namanzi empophomo amahle, amanzi awaphuza ugeze ngawo futhi ngamanzi amnandi. Mbukelo khona ekhaya. 200 amanzi futhi wahlanza namanzi amaningi 20 litha waphuza ugeze ngawo. Mbukelo khona ekhaya. Siphethe nentambo enamandla ulinda wezitha, ikhulumisa igaba ekhalo, ikhulumisa igadi ikuvikela. Nempepho ehlanganisiwe, impepho eyishisa, impepho uyi-200 mbukelo khona ekhaya, nayo eyishisa ikhulumise kwenzeke imanga kule mpepho. Mbukelo khona ekhaya. Siphethe nobani-ke no-red card labakugangayo bakushaya ngesicitho abangafuni ukubona uphumelele phambili ngempilo. Uyafuthi ugeze ukhulume kusuke yonke imoya emibi usale uphilile. Baxabana ukuthi nabantu abaganga ngawo. Siphethe navula indlela. Uvula indlela uvulela kuvaleke khona yonke into eyivula, umshado, umendo, imali, umsebenzi uyakhanyisa. Avula indlela. Iwasho zikaMphrofethi Dlamini ziyasiza kakhulu. 200 mbukelo khona ekhaya zonke ziyakusiza zikukhanyisele. Efike sihluke kubanike manje uthandeka mbukelo khona ekhaya. U-500 ugeza ngayo, ufake emanzini uphuhlise namanzi ugeze ngawo kwenzeke imanga. Mbukelo khona ekhaya. Kuba nesigezo wagwaza umuntu, washonelwa ngumuntu, wakhipha isisu ufuthi ugeze ngaloko nje uchele yonke imimoya emibi usale umsulwa. Mbukelo khona ekhaya. Bese uvuma icala kubani kuNkulunkulu sezulwini. Mbukelo khona ekhaya. Bese uba nemali ivulekile nawo u-500 mbukelo khona ekhaya. Awakwenzeka imanga. Nkosi ibusise mbukelo khona ekhaya. Sikhona esishake esizayo isiwasho usuke sifake nje emanzini siphuhlise, ufake imali emhlophe bese yageza kukhuluma. Siphakamisa amadlozi asekhaya kini nasefama mako phakamisa ini even ahle siyayiphakamisa. Mbukelo khona ekhaya. Amadlozi asiwakhozi, siyawa-recognize amadlozi, siyawa-recognize kodwa uNkulunkulu siyamoshipha. Kwehlukene izinto ayifani kwayiwa ngabantu. Mina umprofethi wakho uDlamini ngithi ngiyasiza kakhulu mbukelo khona ekhaya. Ngiyakuthanda, ngikuphathe kahle. uNkulunkulu akubusise abe kuyina ubusuku nemini. Jehova akhanyisele. Ngiyakhuleka njalo, ngiyawuthanda umkhuleko, ngihlezi ngisemkhulekweni ngithi Nkosi basindise, Nkosi baphumelise, Nkosi bakhanyisele. Moya oyingcwele, moya amandla, moya wenhlanhla, moya wekuphila. Inkosi ibusise mbukelo khona ekhaya. I love you. Thank you. Nkosi ngibusise, uyiphathe kahle. Ngicela uNkulunkulu angiphe amandla mina ngibe nezimoto eziningi, ngibe nenkomo eziningi, ngibe nomuzi omkhulu, ngiphile kahle, amabhizinisi ngibe nawo, ngibe namakhemisi. Ngicela uNkulunkulu akwenzele ini ngitshele ngizokukhulekela njengamanje kwenzele lokufunako. Ngisebenza ngamanzi, ngihlanjulwa isithunya ngisephetike eMpumalanga ukuhlala. Na ungidinga ngiyakufonela, uyangifonela ngikuhlolele online, but ngiyajabula ukuthi ugcina ufike la kimi sibonane ngabe ngathi